Ngenhliziyo ngijulile nje ngiyacabanga. Ngiyazibuza iy'mpendulo kanginazo. Nkosi, yenzeka kanjani yonke le nto? Sibizwa kanjani ngesibusiso kodwa umbusiso engathi asibonisa isiqalekiso? Masingathandwa wuye ubani okumele asiphe uthando endaweni yakhe? Nkosi, umlimi ongayifuni imbewu umfumbathisa kanjani yona? Umnika kanjani umuntu oqeda ukutshala angaphinde abheke emuva athi nosala nizibonele kwechwane lenyoka? Thina-ke sikhule kuthiwa intandane umuntu owashonelwa umzali noma abazali. Kulesi sizukulwane sempucuko eyasiphucula yashiya singazazi singobani, sandelwe yiy'ntandane ezinoyise abafile kodwa bephila. Mvelinqangi mhlabe babeka wena icala, bebengayifuni le mbewu kwasekuqaleni. Bengebe ngcono yini Nkosi ukuthi uyisiphule ney'mpande zawo zonke, ebese uyithatha uyinikele abasebethandaze baze baphathwa yisibibithwane okana waseBhayibhelini. Ubusika nehlobo busificile thina qatha kamaqabunga isiqu sethu soma. Zafika iy'mvula zasinetha ukhula lakhula kakhulu. Zafika iy'nundu zasidla ubengekho ukusikhusela kodwa Nkosi umthembe kanjani lo muntu ngempilo yethu. Sike saswela thina sangaba namaqabunga besithi kuzozwela kuyena ngoba siyimbewu evele kuye kodwa zange athathe ngisho igeja ukuhlakulela zange athathe ngisho amanzi ukusichwelela sizile imihuzuko namanxeba okojwa ukhula angahlakulelanga. Nkosi ubungembonise-ke ukuthi thina sinacala. Enjabulweni yothando lwabo kwasala thina sayinzalo yothando olwazala inzondo. Mhlawumpe umkhumbuze ke Nkosi ukuthi thina sifike kanjani kule nsimu. Noma engasayithandanga ke yona akathande thina noma le nsimu inamaphutha ke yena emsulwa akasale sesixole noma icala lethu singalazi. Mhlawumpe ke Nkosi besiyokwazi ukukhohlwa wuye bekuthiwa igazi lakhe aligijima emithanjeni yethu. Masiphume endleleni senza amaphutha besicela amacala ethu ungawabaleli kithi kodwa wabalele kuye. Phela thina sikhule siwumhlambi kazelusile singenamluleki singenambonisi. Sicelo sethu sokugcina-ke Nkosi ukuthi usibeke emqondweni wakhe njalo meyijabule siveze sidumele thina sikhala sikhathazekile. Mayedla siveze silambile phambi kwakhe, mayethenga egqoka siveze kuye sihambaze, mayefike lobuthongo mvezele thina siqwashile siqhatha usizi lomntandane khona ephila. Mhlampe ke Nkosi uyokhumbula ukuthi singabakhe, makwenzeke ebuya ke Nkosi ekhumbula singobani siyomamukela, simxolele simthande simnike uthando angasinikanga lona. Lona-ke umthandazo wentandane enoyise ofile kodwa ephila. Ngenhliziyo nje bengijulile ngicabanga ngizibuza kodwa iy'mpendulo kanginazo. Le nkondlo ibhale uSane Majola. Ngiyabonga.